Kushuthi mengathiwa ngikunika elinye ithuba futhi uyenze lento oyenzayo, kumele ngenzeni mina? Njengoba ngisho ukuthi ngiyathembisa. Ngikuphinde kwenzeke isiqiniseko salokho okushoyo. Hhayi, nesiqiniseko. Wahlulwa yini ukuthi ungakwenzi ekuqaleni? Ekuqaleni ngoba sasidudene nabangani. Waduda abangani wakhohlwa yimina wabona enye intombazane etshwaleni. Uthi Uyazobhalela mina ngaphezulu ukuthi uyabonga, benihleli kahle. Uthi angikhohliwe wena. Kabanjani? Njengoba ngisho into eyenzeka kwakuyisikhashana nami ngaluthenga ngobani ngase ngibuzile. Kwathi bhalela mina futhi ngaphezulu ungibonge. Ngibingelela lana ke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami Gustufuza Dlanga Mandlezulu. So ke njengoba sinomfowethu namhlanje ezivakashele nakanjani ukhona lo muntu osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame ukuxoxa ngendaba zabo zothando. Ngingazi ke noma sizowina noma cha, but asike sibuke. Sawona kanjani? Ngiyaphila sasibunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi sibongo nala usiwakhona. Wamlitwa. Oka? Mlitwa. Mlitwa. Yebo sister. Umzulu? Yebo umzulu. Oh okay, kuphi emakhaya? Sebhulu emakhuzeni enkompolo. Lapho ukhulele khona. Yebo lengikhulele khona. Alright, ngicela ukwazi ke nge-relationship yakho yakudala nahlangana kuphi and beniphathene kanjani i-relationship isaqala? Mina ngithanda khona ukuqala khona sahlangana ePhava emall. Sahlangana naye ngoba ngabuka nje intokazi eyayinhle nami yangichaza ke. Wasigcina ukuvuka leya nto kumina ngaphakathi uthi hayi usisi khona lento engizwayo ngaye ngoba ngambona esemall ehleli yedwa ecofa ifoni. Ngase nami ngicela ukumjoyina ke ngase ngizazisa kuyena naye wazazisa kumina. Empeleni engakusho ukuthi shothi kahle kahle imoya yatholana. Wayekulunga lesahlangana khona ke nawe usisi ngase ke ngosuku olulandela sengicela ukumbona ngoba ngase ngifisa umazi kangcono kepha nangiqalile into enjalo relationship entsha nomuntu engazi ukuthi umuntu kanjani ujabula makunjani udinwa makunjani ngimchaza masengenzani. Hayi ke wasevuma usesaphinza hlanganela khona emall ke lalunto njake lokho nayo kwamjabulisa nami kwangijabulisa nami ukuthi isicelo sami semukele siphinde sibonane futhi. Wasiqala lapho ubudlelwane indlela besiphathene ngayo hayi impela kahle kahle bengingasho ukuthi elo muntu engangimdinga empilweni yami. Uthe umuphi unyaka hlangana ngawo? Sahlangana ngo-2025. Alright, wazile noma unomuntu ngalesikhathi kade uhlangana naye ngaso or mhlawumbe awubonanga lutho yena akakutshelanga lutho yena? Hayi impela wangitshela ukuthi hayi unawo umuntu. Wena umuntu? Wena? Umuntu. Nami nginawo umuntu. Okay, nase nenza njani ke ngabantu beni? Ngesimo ngoba le relationship engangikuyona mina yasicikeza vele. Okay. Kanti naye wasevele echaza ukuthi umuntu wakhe akekho serious ngaleyo ndlela leyo ngayo. Okay, so nami ngase ngizama ukuziprove ukuthi ngizama ukumbonisa ukuthi nami ngiserious mina ngaye ngimisele futhi ngaye. Okay, so kwasekwenzekalani ngihambe nesikhathi? Nahlukaniswa yini, naxatshaniswa yini? Ubani wenza wrong ngomunye nize nikhethe ukuhlukana? Kwenzakalani? Impeleni umuntu waba nephutha emina. Kwenzakalani? Into eyenzeka ngahamba ngaya engekho ngahamba ngayaphi eTavern mangibuye eTavern ngibuya nentombazane ngafika ngalala naye. Emva after that kwathi sekwenzekile lokho ekseni sengithi ngiyambhalela umuntu ade nginayo ukuthi bekumnandi ukuba nawo kanje kanje wasuke ngatexta umuntu wrong kanti babelandelana yike kwakufika ubuyena eqaleni bese kubuyena manje imessage angena umuntu wrong kanti uvele online wayibona imessage ngathi ngiyidelethile ngathi useyibonile. So mhlawumbe wakufonela ngaleso sikhathi noma wakusendela i-text etshengisa nje ukuthi ubonile and ufuna ukwazi ukuthi ubani loyo ubuzuzendela ba? Hayi wangisendela i-message wangitshela sekubone konke le message uyidelethile bese singekho isizathu ukuthi uyidelete ngoba bese ngiyibonile emva lokho wayengiblocka. Umuntu kanjani nje usisi? Umuntu right onothando kahle kahle nempatho okuthunayo nesikhathi ubenginika ingakho ngisho ukuthi emini umuntu onephutha iphutha lami ngiyalibona ingakho ngizelana ukuthi ngizokhuluma. Lahlukana nesikhathi singanani? Sino 2 months hlukene. 2 months. Yeah. Bungathola omunye umuntu? Hayi bengamtholi umuntu. Lo akubamba unaye njengoba uthi wamsendela i-text ngephutha awukwazi ukuqhubeka i-relationship naye? Nagcina nalapha ngalezo sikhathi nje kwakuyinto eyisheshe nje njengoba ngisho ukuthi athola naye eTavern.
Okay, kulungile. Asizameni ukukhulumisana naye mhlawumbe kungenzeka avume ukuthi ngimlanda. Hayi, ngajabula kakhulu. Sondezeleni. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke usisi uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi sixoxisane. Ngingazi noma sizowena noma cha sesibuke nje. Sabona kanjani? Ngiphila njani? Ngiyaphila nami uma bani. Mamkwena, Okay, kuphi umkhaya? siyaLesotho. Alright. Uyamazi bhuti enhleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu ebengihlekisana naye. Okay. Kwase kwenzakalani? Kwaba khona into ayenzile, wasuka lapho wazoyibhalela mina ngaphezulu. Okay. So uthe uthola i-text mhlawumbe kwenzakalani awumfanele noma waqonde la ehlala khona noma Ngamnika i-message, ngambhalela i-message, ngisasuka lapho ngambloka. okay. So ubhalele kuhlelo lethi Love Back ufisa ukukhulumisana nawe. So ngicela umnikeze isikhathi umlaleli ukuthi ufisa ukuthini. Ngikhuluma naye. Uyaphila kodwa? Hayi, yini bo ngavuma ngomlomo? Ngiyaphila. Hayi, kuyangijabulisa. Yini mina ngisabuzwa mina ngiyaphilana. Yini ngibuza ngathi mina ngiyaphila. Ngoba ngiyakubona ukuthi Ube ikona lokho vele ukwazi ngiyaphila. Hayi kanti mina ngikho-ke right angiphili. Nasemoyeni nje angikho right. yindloyi. Cha nje, le nto yenzeka. Ya, inhloso yami ukuthi kulethe lana ukuzoluntu ukuzocela uxolo. Sho konke nje lokwenzeka la kuwena kusho lutho nje. Akusho ukuthi manje ungangikhulumisi kuze Ngikuzwa, ngoba phela ngiyakhuluma ngikuzwa. awungizwa. Ngithi konke lokho engikwenzile ngeze sifike lana ukuthi lokho nje akusho lutho kuwena. Angisakumangaleli ngoba ngisafuna ukwazi ukuthi wayengilethela. Awusakumangalela ukwazi lokho. Ya, inhloso yami ukuletha lana ukuthi ngizocela uxolo engakusho eqaleni sazophinde ngikusho namanje. Yebo, ungangibona ngathi ngiyaphila ungibuka kwakho kodwa emphefumulweni angekho right. Yes. Ngilimaze wena kodwa ngisho. Ngilimaze mina. Hayi ke. Njengoba ngisho ukuthi yebo amaphutha siyawenza. Akekho umuntu oyenza iphutha bese angaxoleka. Njengoba ngisho nje kwabe into esikhashana lokho kwenzeka sekwadlula. Manje asikho isidingo ukuthi sibuyele emuva ube ngumuntu eyenze. Njengoba ngalicela uxolo namanje futhi ngaphinde ngiyaxolisa manje. Yazihlisa kuwena. Ngiyakuzwa ukuzehlisa kwakho. Shuthi mangathiwa ngikunika elinye ithuba futhi uyenze lento yenzayo kumele ngenze mina. Njengoba ngisho ukuthi ngiyathembisa. Ngikuphinde kwenzeke isiqiniseko salokho kushoyo. Hayi nesiqiniseko. Wahlulwa yini ukuthi ungakwenza ekuqaleni? Eqaleni ngoba sasidudeni nabangani. Waduda abangani wakhohlwa yimina ubona intombazane etshwaleni. Awuthi Uyazobhalela mina ngaphezulu ukuthi uyabonga benihleli kahle. awuthi angikhohliwe wena. Kanjani? Njengoba ngisho into eyenzeka kwakuyisikhashana nami ngaluthenga ubani ngase ngibuzele. Kwathi bhalela mina futhi ngaphezulu ungibonge. Ngazi into ngayichaza kanjani. Yebo ngaba nephutha and futhi ngizimisela iphutha lami ukulijezela kodwa sekwedlulele. Ubani yazama mangithi ngiyazama ukufonela awutholakala efonini nje wangibloka naka WhatsApp lokho kusho ukuthini. Wona shothi uhepho ukuthi wona shothi Mina ngingekho right. wawungekho right. Shothi ongenza isilima kahle. No. Angakwenza isilimo. Ukuthi ubuye uzobhalela mina. Shuthini lokho. Wangasabona ukuthi le ntombazane leyo unayo nami sinomehluko. Avele wabona ngiyona. Hayi ngiyalivuma iphutha lami mama njengoba ngisho nje ukuthi le nto njengoba kulethe lana ngizocela uxolo kuwe ukuthi siqhube la sigcine khona. Kahle kahle impilo yami ayiqhube ngaphandle kwakho. Kodwa ngikusabalula. Ngakubona lokho? Thina kusabalula. Ngeke ngisakuthemba nje siqalile. Yebo kona kufanele vele kube kanjalo ungabisangithemba kodwa bengicela ungethemba. Ngicabanga. Ngiyafuna umcabangela kodwa eish. Ngicabangile. Nomuntu omusha. Cha bengabi naye. Manje yini into engavuma ukuthi siqhube la sigcine khona. Ngobani impela nje wangichazela ukuthi iphutha lami ngiyalibona. Ngizimisela ulijezela noma ungayiphi indlela kodwa sekwedlulele. Nobuhlungu njengoba ngisho lobuhlungu engibizwa abusabekizele kanti ingcono ubuhlungu bani belo benxeba ngoba uyazi inxeba uzolithoba liphole manje ubuhlungu enhliziyo and futhi akulula ukuphikisa inhliziyo into ophila ngayo. Njengoba ngisho nami ukuthi
uthando enginalo ngawo uthando belikhula mhla namalanga ngizimisele ngawo nginey'fiso ezinhle ngawo njengoba ngisho ebuhlungu wena ulishisile mina ngishisile uthando lelo bese unalo mina ngishiya endlini ngishiyela ukuthi wena uyoganga la ganga khona ungazi ukuthi ubuyaphi phuma nje wakho endlini uyoganga wena ubuzobhalela mina i-message futhi kumele ngazi ukuthi le nto ade uyenza lapha ibimnandi. Yebo ngangiqala awukwazi ukuthi lonto nje wenza into esengijwayele ukuyenza yebo ngangiqala ndiyiphutha amaphutha ayenzeka nami ngalingeka nami ngendlela ngangicabanga ukuyenzeka phakathi kwami nawe. Ngiyakuvuma uqala lakho kodwa sazoba nesikhathi kancane sokuthi ngicabange kahle ukuthi ngiyabuyelana nawe noma cha. Uqala lakho ngiyalivumela. Loko awukubeki sobala nje ukuthi uyalivuma uxolo lami kodwa usadinga isikhathi lokho kusho ukuthini? Ngiyakuxolela nje Uyangixolela kodwa isenzo sakho ngiyasixolela. Ngasixolela. Kodwa ukuthi sibe ndawonye futhi ngikuthembisi kakhulu. Ngithi yabona into isho layo Yini into engisholo lokho? Angisenalo ithemba lokuthi uma senginawe futhi lo nto ade uyenza uzophinda uyenze. Usenazo inhloso ezinhle ngami kodwa. Benginazo eqaleni. Bonazo. Ayisekho futhi mina ngasho. Bengicabanga ukuthi ubuyise imicabango emihle ngami. Yebo ngibile ngiphambukile ngenza lokho kade ngingahambisani nawe. Njengoba ngisho ukuthi asidudene nabangani. Uxolo ngiyalidinga. Konke lokho ngikwenzile ngoba ngikwenze ngothando ngoba ngisafuna ukuba nawe. Kahle mama kunzima. Mama kwena akuphile ngaphandle kwakho. Isizathu sokuphila kwami. Yezwa. Lalela. Isizathu sokuphila kwami. Uthando enginalo ngawe. Sengasho ukuthi ungaphezulu kwelabazali bami. Hayi ngoba mhlambe singajwayele mhlambe into kahle ngimuzwe ukuzwa ngaphakathi kumina ukuthi uxolo ngicela ukuthi ngixolele uxolo lakho ngiyalidinga. Ngeke ngiphile mina ngaphandle kwakho mama. Awucabanga ukuthi mhlawumbe ngamnikeza isikhathi because uyachaza ukuthi yes uyaxolela kuyikona ukuthi okwe-relationship akukho kuyena okwamanje awufuni umnikeza isikhathi acabanga. Hayi isikhathi ngimnikela isikhathi lokho lesikhathi lesho kade singakhulumisani naye njengoba kube manje uyaqala ngikhulumisa namhlanje ngimnikela isikhathi sho lesikhathi azabe sidinga azabe sicela isona siphi azabe sidinga. Sengikhulumile ngithi nawe manje. Sokhulumile Qala singakhuluma. Njengokuthi Manje wasesikhulumile nami ngicela isikhathi sami sokuthi ngicabange kahle sisaqhubeka noma cha. Ngisho kanjani cha njengoba ngisho ukuthi udinga sona siphi isikhathi kunikile impela kade ngazi ukuthi uthele manje Usakhuluma naye ngaleso sikhathi. Yes ngoba nakho usuxolisile waba nesineke wakhulumisana naye awucabange nini ukuthi ungamnikeza isikhathi ahambe ucabangisisa noma usakudinga yena empilweni yakhe kodwa ukuxolela uthe yes uyaxolela. hayi lo akunike ukuthula akunike ukuthula ukuthi udinga sona siphi isikhathi akunike Ujahile. akunike ukuthula yebo sengibekezelile ngisingakhulumisani namanje utshela uZovu yena uyasho ukuthi usazokwazi ukuba nami noma ngeke manje methi udinga isikhathi lo kusho kuni lesikhathi mangizobe ngilindile yazi ayingiphathi kahle impela impendulo yakho uyishoyo. Angisho ukuthi uyamthanda. Yebo ngiyamthanda. Pho kuza kanjani ukuthi ungakwazi ukumlinda? Indaba kufanele yonke into yenzeke manje. Ngobusho Because uyachaza ukuthi yes uyaxolela but usadinga isikhathi sokucabanga kahle. Why hlule ukumlinda? Sengilinde kakhulu njengoba ngisho nje ukuthi sengilinde kakhulu ngcono vele alikhiphe nje licace ukuthi usafisa ukuba nami noma usafisa njengoba udinga isikhathi udinga sona siphi isikhathi ngcono mhlawumbe ukuthi uyasho mhlawumbe ukuthi kusasa ngizolala sengazi noma manje nje ukuthi nje udinga isikhathi isona siphi isikhathi angasho kanje udinga isikhathi. Udinga isikhathi esingakanani noma isikhathi sani? Okay udinga isikhathi esingakanani isikhathi sami? Mina wazi ngizokwazisa Wona umsebenzi. wazi. Kodwa usangithanda kodwa. Ilonto engifuna ukucabanga. Ilonto mina melicatsha ngimina. Angithi benginalo uthando lakho wayikhipha wona kimi. Manje ngifuna ukubona ukuthi mengingathiwa ngiba nawe futhi khathela kodwa chaza tewodwa. Cha ukuthi uyazi besiqhubha kanjani ngithi buwazi ngasonke isikhathi ngihleli Wenze nawe. njani wena emva kokuthi siqhube kahle? Wenze kabangithi manje ngifuna ukulungisa lokho ngingedwa. Mengakulungisi nje usukwazi ukuthi uxolise manje nje kusisesho. Wathi Nje noma uqeda xolisa manje. usuqomile. Ngivumelana noxolo lakho
Nawushilo wathi akatholi umuntu. Ngithatha umuntu. Manje lesonke lesikhathi ukuthi lezo besilinde uzobe silinde nobani. Ngedwa, ngikwazile nje ukuhlala ngedwa manje. Ngingenayo umuntu ophethandweni. Uzovimba futhi ukuthi ngibe nesikhathi sokuthi ngicabanga ukuthi ngiba nawe futhi. Kunzima mama. Njengoba ngisho nje ukuthi kunzima. Kwaloko okushoyo lokho akunike ukuthula. Enhlizweni yami la kuhlala khona uthando lwakho. Njengoba ngisho nje mama ukuthi sengathi benginesifiso ukuthi konke lithi nje la namhlanje seliphele ngibe sengazi ukuthi ngilitholile uxolo and wangemukela saqhubela sigcine khona. Utholile uxolo. Kodwa la besigcine khona sinasiqiniseko saso njengamanje. Awunasiqiniseko salokho. Ngiyakuthanda mamkwena. Kuleningi lezintokazi ngikhethe wena and futhi wena sokungenzela iqiniso. Akekho umuntu wesifazane sangazizwa ngendlela engizizwa ngayo. And luthando lwethu mina ngingazimisela ukuthi ngeke ngenza amaphutha. Kahle njengoba ngisho ukuthi ngalingeka. Kahle sasidudeni nabangani ngalingeka mama ngenza ungafanele. Lo ngeke hamsana nawe. Uxolo ngiyalidinga mama. Bengakuthokozela ungangixolela siqhubele sigcine khona sibuyise injabulo ade sinayo sindawona. Usizwa kanjani umuntu okhehluleke ukukulinda usicabange? Phatheka kabi. Shuthi akakwazi ungibekezelela. Ngiyesujahile kakhulu. And I think wena bungakagwinyi yonke lento leyo ukuthi abuye aphinde azokhuluma nawe. Wena busahleli kulokha and kungenayo isho noma uzofuna yini ukubuya. But njengoba esela angathi akayizwa leyo ukuthi awukwazi ukuphendula manje. So uma ubhekile ngesingawo ngokuzazi wena enhlizweni yakho uzokwazi ukuthi isikhathi sokucabanga mhlambe uzodinga isingakanani ukuthi at least ke umtshela ukuthi uzodinga isikhathi esingakanani uzobuyela kuyena emva isikhathi singanani because uzwakala ejahile. Angafunda ukuthobela. Ngizomtshela msengiright. Uzozwa ngawo. Uzwini? Ngizozwa ngawe kanjani ubeni wangiblock. Unblock khulile. Uzok-unblock. Ngiyathembisa. Bese nginesikhathi nje sonke lesisanele bese futhi ubuyela kuwo uzokwazisa ukuthi simisa kanjani. So right ke manje. Hayi, wona impela kuyajwayela kodwa hayi ngalendlela bengitshethi Akuhlanganele enhlizweni yakho. Yebo nje. But I understand ukuthi uzwile ubuhlungu yena. Yabo yena kuba wasendela wena i-text ngephutha ngabe kumanje awukhulumi kwayinaye. But ukwazile ukuthi ethe ekubona ukuthi okay ngathi wena la akakusukuma ngawahamba wajika ukulalelile ukuthi uthena. And uyachaza ukuthi ucela isikhathi sokuthi acabange. So ngicabanga ukuthi kufanele simcindezele kangako. Ngicela simnikeze isikhathi sakhe acabange uzobuyela kuwena. Hayi ngizwakala. Sisami ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile wakhulumisana nathi. Ngoba lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani. Lensizwe iyaphuthuma manje. Kuningi and angazi ukuthi mina ngumuntu ophole kakhulu. Input 2, input 1, off. Ezinothando kakhulukazi kube ukuthi kubiwa nesineke nazo. Singaphuthumi siphuthumela ukuthi okay sesiyasuka ibhanoyi liyasuka but singazi ukuthi la siyolenda khona solinda kanjani. So ngithanda ukuthi izinto zonke zibe seyinhlelweni. Ungajabulela ukusuka kube nawazi ukuthi uyobhamazeka la uyakhona noma uzolenda kanjani. So I think ubhuti ujahile and ekujaheni kwakhe ufuna ukubona ukuthi ngabe samthanda impela yena akakamtholi nomunye umuntu ngicabanga kanjalo because ikona lokho engikubonayo. So angazi noma bazogcina bebuyelene noma cha. Angiboni kona but inhliziyo phela ayiphakela Nkosi yami usizwe ngaphinda awushinye umqondo amphinda ambuyisela empelweni yakhe ongenza futhi ukuthi angambuyisela angazi ukuthi kuzohamba kanjani but okanamhlanje sihlulekile akuhlangananga i-relationship dololo kodwa ukuthi sihlulekile today akusho ukuthi nakusasa siphinde sihluleke futhi. So ke ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngenzana kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.